Ezihamba phambili indaba namuhla Amanazaretha Akhuleke Kwakhangelamankengane. Abe-ANC baphazamisile Emhlathuze kanti afungisiwe awaseThekwini. Nazi indaba ze-1KZNTV ifundela uphilano kaCibekhulu kamzimba umntwana uyakhuleka kunina besilo sanibonani. Isilo samabandla wonke uMisuzulu kaZwelithini sibonga ibandla laManazaretha ohlangothini lasebuhleni ngemuva kokuvakashela indlunkulu kaZulu ngenhloso sokuletha ke umkhuleko nenduduzo ulandela ke igameko ezashiya ke isizwe kesithuthumela ngemuva kwakhothama kaBayede nondlunkulu kaDlamini. Lo mkhuleko uthatha izinsuku ke imbili njengoba kuqale ngeSabatha waphela ke izolo esigodlweni Kwakhangelamankengane. Adele imvula namakhaza ashubisa umkantshi Amanazaretha avakashela indlunkulu kuzoletha umkhuleko aduduza aqinise idolo kulandela umshopho wehlela isizwe samaZulu ngasekuqaleni konyaka lapho kwakhothama imbube ngokulandelana nondlunkulu. Amanazaretha behamba nenkosi yawo unyazi lwezulu isilo samaZulu uMisuzulu kaZwelithini sibonge kakhulu ibandla laManazaretha ngalenkonzo. Ubaba lapha emagcikeni kuyinto enkulu senikhulumela indlunkulu ngikhulumela isizwe ngoba lokhu kade ezokwenza lapha ekhaya uthinte izinto eziningi ngoba sike sakhuluma ukuthi izolo lonyaka ubunzima kangakanani namhlanje nizile nazosula inyembezi nasibona nasincelisa ibele nasazisa ukuthi khona Amanazaretha nobaba ke ngehlahla mina ke ngokwesingami nje bathabelungu personal ubaba ngisuka kude naye mina kuyangijabulisa nina besilo ngicabanga ukuthi nobaba kumthokozisa kakhulu uma sibona sihlangene sibaningi kangaka okusinikeza thina ithemba nokho ukuthi uMnazaretha nobuZulu kanjalo namasiko ethu akuyindawo sisabambelele kukho futhi abantu sebebonise ngayo yonke indlela mangilokhu ngibheka nje lokuqala umcimbi imvunulo yethu indlela esiyiphatha ngayo siyisizwe kuyithina sizwe futhi esinomprofeti oqondile oqondene futhi athi eza ngokuprofita kwasemazulwini weza kuwo amakhosi okusho ukuthi thina nina besilo ukuyithina futhi esiphethe abantu ukuthi sikwazi ukuthi sibambisane naye umprofeti wethu kwaZulu ukuze isizwe sethu sikwazi ukuthi sithuthuke ngayo yonke indlela siye phambili nina besilo. Inkonyama iphinde yanxusa ukuthi abantu bangasithathi kancane isifo se-COVID-19 ngoba asiphelile futhi siseyingozi ngalokho kufanele baqikelele inhlanzeko. Ngiyacela nina besilo imithetho yokhuveke siyihloniphe ngokuthi yonke into iqala emanzini ukuhlanzeka. Ingonyama engizalayo yayihlalisho ukuthi asikho isizwe emhlabeni esihlanzeke njengesizwe samaZulu. Ngakho ke lokho kumele ukuthi sithwale emqondweni yethu ukuthi siphiwe isiphiwo sokuthi siyisizwe esihlanzekile. Ngalokho akumele ngabe sinale nkinga yokhuveka okusho ukuthi sizwe sesilo sizwe sikamageba kubalekile ukugeza izandla. Nginguphiwe Mthembu wezindaba ze-1KZNTV kwaNongoma ihlala Nkosi. Amakhansela kaKhongolose aphazamisile umcimbi wokugcotshwa kwamakhansela ngaphansi kamasipala kuMhlathuze eRichards Bay enyakatho nesifundazwe kwaZulu-Natal. Lokhu kuze ngemva kokuba ikhansela le-IFP livote ke lihleli phansi ngenxa yokukhubazeka. I-ANC ithi bengamele ke livote ngaphandle kwabamele ke amaqembu.
Amakhansela kaKhongolose aphazamisa umcimbi wokugcotshwa kwamakhansela ngaphansi komasipala Emhlathuze enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal ngoba ekhala ngendlela umphathi kamasipala uLulamile Mapholoba asingethe ngayo uhlelo lokuqoka kwemeya isekela lemeya uSomlomo kanjalo noSotswebhu. Lamakhansela aqhubekile nokukhalaza ngokuvotiswa kwekhansela leIFP elikhubazekile elivote elihleli phansi nokuphoqa ukuthi acekelwe phansi wonke amavoti kwaqalwa phansi. Umsindo nongalawuleki kwamakhansela kaKhongolose kuphoqa ukuthi lo mhlangano ulokhu umiswa izikhawu eziningi. Kusenjalo kuphinde kwafuthwa into eyisisi neshiya abantu abaningi bekhwehlela behilekile kwaphoqa ukuthi umhlangano uphinde umiswe futhi. Amaqembu ezepolitika aphikisayo kulomkhandlo kuyiIFP, iDA kanye neEFF azwakalisa ukunengeka ngesenzo sikaKhongolose songafuni ukuphuma emandleni. Siphatheke kabi ngalesimo iANC esenzayo ngoba abavoti bala Emhlathuze ba-indicate ukuthi abayifuni iANC ukuthi iphathe. Ingakho bayivotele yathola ihlale ezo-27 kwase ukuthi wonke amanye amaqembu athola ihlale ezo-40. Kodwa ke esikushoyo ukuthi izinto bebeyiraise ukuze singabonakali njengeqembu nathi elijaha amandla ukuphatha. Ingakho sitheke ikhokasi yethu ayilureverse udaba liqale phansi naxa sekuvotiwe okungakabala ukuze iANC ingabi nakho ukuthi mhlambe into yeprocess yokuvotela okaSpeaker ayihambanga kahle. Kodwa njengamanje mase ireconvene futhi iCouncil sekwenziwa lokho ebekade kusuggestiwe. iANC ke iyalwa manje ithi hayi akuphume kwayena uMM ngoba angeke aze atrust babhalela uMEC. And I'm like, you know, you can't say ubhalela uMEC over a matter ethinta ini i-official. Now today we were supposed to elect the Speaker, which we are still going to do, and the rest of the office bearers. But what we've seen today on fine display to everybody is that the ANC is an enemy of democracy. They have been outvoted by the voters. The voters of Emhlathuze made it very clear. We are not giving you an overwhelming majority because you have ruined the city and we want new leadership in here. They know they have a problem and they know that they're going to lose every single vote in terms of electing office bearers. So what they've done today is basically using delaying tactics, filibustering, and to try and frustrate the process. Ikakhulukazi kubantu abanjengo-ANC yasazi ukuthi bawo champions bedemocracy abahlale beyiqhatsha ngokuthi balwela izwe. Namhlanje mase kufanele kuvotwe la eChamber Emhlathuze sibona iANC iphazamisa yonke into okuwesi kunakho konke ukuthi sibona nomeya uformer mayor uMduduzi Mhlongo ophumayo esikhundleni njana namhlanje okufanele ngabe usa rise above lezi zinto abe yileader at least ongakwenza abantu mabekukhipha noma ukhishwa idemocracy ukuphuma ngesithunzi esikubona kwenziwa uANC namhlanje asikaze sikubone kwenzeka ndawo because Esindabeni 1KZNTV kube kuThabani Maphumulo eRichards Bay. Afungise ngokusemthethweni namuhla amakhansela kamasipala waseThekwini ngemva kokhetho lohulumeni basekhaya belisekuqaleni kwalenyanga. Kulo masipala ke kalekhi iqembu elinqobe ngamalengiso okudinga ukuba ke kube nokubambisana ukuze umasipala ubuseke. Kube umdontsiswano mayelana nemphumela kaSomlomo kamasipala omusha waseThekwini ngemva kwemphumela njengoba amagama bekade emathathu olingeka Thabani Nyawoso bephakanyiswe yiANC kube uThabani Mthethwa uweDA bese kuba uPhilani Mavundla ongoweABC. uThabani Nyawose kwimphumela uye wathola amavoti awu103 bese kuthi uMthethwa weDA wathola awu63 bese kuthi uPhilani Mavundla weABC wathola angu33. Kulolu khetho lokuvotela kukaSomlomo iIFP yona ibithathe isinqumo sokuthi ingavoti njengoba ithi kubona alikho iqembu abathatha isinqumo sokuthi bazovota nalo mangabe sekukhethwa uSomlomo waseThekwini. Amaqembu ezepolitiki abelokhu emile ekutheni afuna izibalo zemphumela kaSomlomo zicacise ukuthi iIFP ayimvotelanga ozoba uSomlomo weTheku. Low voter turnout, and it is also a process of so many political parties that have actually made it to council. Therefore, accuracy is very important because we are not dealing with people that are very good with that have a very good record of being honest. I mean, if there's such
those numbers are too small in such a way that we can't see. All what councillors are asking for is simple. Make that board, the numbers to be big, so that we're able to see who is in the meeting and who is not in the meeting. Usomlomo uThabani Inyawose ethula inkulumo yakhe utshela amakhansela ukuthi uzomele azi ukuthi umphakathi ufuna abahola abaqotho futhi abazosebenza ngokuthembeka. The people of eThekwini expect councillors to accelerate, speed the service delivery and ensure economic and social justice for all people. The people of eThekwini maintain councillors, expect councillors to maintain high standards of integrity and honesty and to lead because of anti-corruption and good administration. The citizens expect councillors to be emotionally mature, critical leaders to be humble, self-critical and tolerant of other people's views, respect ideas from other stakeholders. Unyawose besephinde egcizelela nokuthi umholi womphakathi kumele azi ukuthi izimpilo zabantu abahlwempu zibekwa phambili. Citizens of Ethekwini badinga abaholi babo namakhansela anothando anozwelo iyakhukazi kubantu labo abaswele nabahluphekayo. Balindele abaholi abazobasebenzela ngeqiniso babeke izidingo nempilo yabantu baseThekwini phambili. Kodwa kubalulekile kakhulu ukuqinisekisa ukuthi kunokuxhumana nokusebenzisana kuhle nemiphakathi yaseThekwini. Esewonke amakhansela abekade efungiswa osukunyana namhlanje abangu-217 okuyiwona azongena iminyaka emihlanu esebenzela umphakathi. Ngudebo Sibisi wezindaba ze1KZNTV ngibika ngiseMoses Mabhida eThekwini. Ake sithi ishelele ezitolo sobuya nezinye indaba. Unkosikazi kalowo bekade ngumengameli wethu uJacob Zuma ubonga ingema Zuma uthi abantu mabangayishayeka indivi impawu zesifo sikashukela kodwa bahambele emtholampilo ukuze bathole usizo. Umangema uthi abantu abaningi abafuna ukujwayela imtholampilo kanti kubalekile ukuhlala uzazi ukuthi umi kanjani ngokwesimo sempilo. Ukusho lokho ngesikhathi benomkhankaso wokugqugquzela umphakathi uthi uhlolele isifo sikashukela kanye nezinye njengoba kulesi sifo sibonakala ke sidlondlobala ke sibalo sabantu ababulawa yisona kulela seningizimu Afrika. Konke lokho bekwenzeka kwandaba zensangu eMelmoth enyakatho nelikaMthaniya. Umsunguli weBongingema Zuma Foundation, uBongingema Zuma, uthi njengoba uNovember kuyinyanga yesifo sikashukela, ngakho bengumphila ndawonye bakhetha ukuphumela emphakathini, bawuqwashise ngobungozi balesi sifo nokuthi singalawuleka kanjani. Size kumphakathi wakhona ngoba umphakathi osendaweni ejulile le emakhaya okungafiki kuona kalula izinto. Sizofundisa ngesifo sikashukela nangazo zonke izifo ne-COVID kakhulukazi ukuthi abantu babe nolwazi. Sihlangeneke sibambisene nophiko lwezempilo oluholwa umama uNomagugu Simelane Zulu. So ke njengoba ubona la kukhona wonke ama clinic, kukhona abagoma begomela iCovid, kukhona aba-checker mawufuna HIV and AIDS counseling and testing, bese kuzoba ke la kulesikhungo esikusona sihlolela ushukela neBP. Siyazi ukuthi uNovember inyanga yesifo sikashukela. Umhla ka-14 November wabekwa United Nations ukuthi kube iWorld Diabetes Day. Ngakho ke yikho thina sonke ama NGO ama advocates esifo sikashukela siphuma uphumo siye kona wonke amakhona. Umangema uthi kubalekile ukuthi uma unoshukela udle ukudla okunomsoco futhi uzinakekele. Uthi abantu abagudluke kulomqondo ukuthi isifo sikashukela siphatha abantu asebekhulile kuphela, kodwa baqonde ukuthi ngisho nezingane ezincane ziyangena ushukela, kanti nesibalo sezingane ezibulawa ushukela siyakhuphuka. Ngiyafisa ukuthi abantu bazi ukuthi ushukela
awuphathi kuphela umuntu omdala. Mina ingane engake ngahlangana nayo no 7 months eno type 1 diabetes. Cala kade kuthiwa i-juvenile diabetes. U-type 1 phatha kakhulu izingane. Ezikoleni sesike saphuma saya kuzona siyoqwashisa ngesifo. Sithola izingane eziningi. Kwesinye isikole sathola izingane eziwu4. Enye yazo is now late. Isishonile. Eyashona ino 12 years. Kodwa usifo sikashukela asikhethi. Akusone sabantu abagugile. U-type 2 ujwayeleke kubantu asebekhulile. Uyame kakhulu endleleni oziphethe ngayo, odla ngayo. Usekela likamqondisi kumnyango wezempilo esifundazweni kaZulu-Natal, uPhenny Msimango, uthi abantu abakhuthalele ukuzinakekela njengoba isifo sikashukela siyingozi, futhi abantu abanoshukela basengcupheni enkulu yokungenwa igciwane lecorona. Sizoba nombhidlango njengomnyango wezempilo wokuzogqugquzela siqwashise ngesifo sikashukela lesi sithi idiabetes. Siphinde sigqugquzele ukuthi abantu abagome. Kubalekileke ukuthi abantu sibaqwashise ngesifo sikashukela ngoba isifo sikashukela sinemthelela eminingi emimbi eyenza ukuthi isheshe impilo yomuntu idlule. Ne-COVID ke sibonile ukuthi abantu abaningi abahlaselwa isifo se-COVID uma kutholakala ukuthi kanti bahlaselwa isifo se-COVID nje banoshukela bane-high nezinye izifo, amathuba abo ukuthi basinde isifo se-COVID ababancane kakhulu. Ezindabeni ze-1KZN TV kubika uZamando Sicele eseMelmot. Abasebenzi bezimo eziphuthumayo ngaphansi kwesifunda ke-King Cetshwayo enyakatho KwaZulu-Natal babambe inkonzo yomkhuleko ukukhulekela isimo esingesihle abasebenza ngaphansi kwaso ehlanganisa ukuhlaselwa kwabo besemsebenzini, ukusebenza ngaphansi kwengcindezi yokhuvethe nokunye. Ekhuluma ke neziko lezindaba le-1KZN TV uHlakaniphile Chonco ongumunye walezi izisebenzi ngesikhathi kuqhubeka inkonzo uthi njengabasebenzi bayafisa ukuthi umnyango wezempilo uthi kuyibheka le ndaba yokuphepha kwabo njengoba ngesinye isikhathi bazithola sebehlukunyezwa na umphakathi uqobo. Abezimo eziphuthumayo ngaphansi kwesifunda King Cetshwayo enyakatho nelikaMthaniya bahlele komkhuleko wokukhulekela bonke abasebenzi bezimo eziphuthumayo kungakhathalekile ukuthi abakahulumeni noma abazimele. Lo mkhuleko bekungokukhulekela ukuhlasela kwabo besemsebenzini bephucoke izinto zabo ezifana nomakhalekhukhwini nezinye, abanye ke balinyazwa baphinde babulawe. Omunye ke umsebenzi wezempilo eziphuthumayo uHlakaniphile Chonco uthi ke asigculisi nezizimo abasebenza ngaphansi kwazo, ingakho bebone kuumqondo omuhle babike komdala wezinsuku zonke inkinga zabo. Kunento eningi ezenzakala la emsebenzini ezingekho right kusuka ngaphakathi kuzophume ngaphandle emphakathini. So kufikile nje ukuthi ake sihlangane ke senze umkhuleko lesibikela uNkulunkulu ukuthi nazo izinto esibhekene nazo la emsebenzini. Siphinde sizobonga ukuthi kukho konke okwenzakalayo okuthinta abasebenzi bezimo eziphuthumayo la eKing Cetshwayo okuningi akakenzeki. Sizocela futhi ukuthi uNkulunkulu sicela ukuthi asivikele ngoba ngathi izinga lokuhlukunyezwa kwabantu bezimo eziphuthumayo selande kakhulu. So ba end up bebulawa, bayakhuthuzwa ngaphakathi la emsebenzini, ungene uphume uthi uya ngaphandle yabo uma ungasekho right ngenxa yezinto ezenzakalayo. So kufikile ukuthi no ake sihlangane sikhuleke ke sibikele uNkulunkulu konke okwenzakalayo. Sibonga ukuhla senzela khona kungekho konakele. Kunanezifo nano COVID bukhona esigulile sashintshana, kodwa siyabonga futhi ukuthi uNkulunkulu kukho konke la akekho umsebenzi okwahamba ngenxa COVID. Bahambile abasebenza endaweni eningi kodwa la eKing Cetshwayo la empangeni kakhulu akekho umsebenzi okwahamba ngelokhuzana ka-COVID. Akugcineke lapho baphinde benza isikhumbuzo soza kwabo abadlule emhlabeni ngenxa yesifo i-COVID-19. Sizokhumbula oza kwethu ebesebenza nabo kulomkhakha, abaningi abashonile, abanye beshona singakhona ukuhlangana ukuthi senze i-memorial service ngenxa ka-COVID. So namhlanje sizobakhumbula ukuthi siyazi ukuthi bebesebenza nathi, sisabakhumbula futhi ukuthi baphumile ngokuthula labakhona. Sizokhulekela nabagulayo ke, kunabasebenza abagulayo la emsebenzini abahamba nakho, kunabagulayo emakhaya sebezebama ngezathu ukuthi abasakhona ukuthi bezosebenza. Sizokhulekela nabo, sikhulekela nalabo abasafuna umsebenzi futhi la ngaphakathi khona laba bangakaqashwa permanent ukuthi uNkulunkulu abasize angenelele ekutheni nabo begcine sebesebenza njengabo bonke abasebenzi
iyona njongo yosuku lanamhlanje. Lokho ongumphathi wabezimo eziphuthumayo ngaphansi kwesifundo King Mcetshwayo uncome kakhulu kumsebenzi omuhle owenziwa abasebenzi bezimo eziphuthumayo wathi yizeke noma ziningi izingqinamba ababhekana nazo kodwa kabadikibali ukusiza umphakathi. The patients themselves, we have to take precautions as we treat them, but our duty is to continuously make those services available. No patient can be denied a service. This is the right to healthcare. And we are here as emergency medical services. We are frontline workers. We can't stay away and avoid ourselves from getting out there on the front line. Our staff put themselves at risk every day, but we thank God that thus far we've had a fairly good survival rate in our district. Even those that were infected by COVID-19, none of them in our district had passed on. So we are grateful to God for that. Let's get izindaba z1KZNTV. Mina nginguSamukeliso Nqulunga, bika ngisempangeni. Ake sithi shelele ezitolo sobuya nezinye indaba. Iqaqabana labahlali bakward 78 eMlazi eThekwini bathi ke bafuna ke kuqalwe phansi ukhethelwa kuleli wadi bathi bazoqinisekisa ukuthi kwahhovisi lekhansela belifungisa namhlanje kalizovulwa kuze kubeke kunakwa izikhalo zabo. Labahlali basho kanjena ngesikhathi ke bebhikisha ngaphandle kwenkundla ezemidlalo eMoses Mabhida eThekwini okuyilapho bekunomcimbi okufungiswa kwamakhansela kanye nobuholo obusha bomkhandlu weTheku. Basabise ngokuvala ihhovisi likakhansela we-ANC kaWard 78 eMlazi. Abahlala bathi abamdingi ngoba kusanecala abalifaka ka-IEC mayelana nabakubiza ngomkhonyovu abathi kwenzeka ngosuku lokhetho. Labahlali bafike bayigxoba ngaphandle kwenkundla ezemidlalo iMoses Mabhida Stadium okuyilapho kade kugcotshelwa khona umkhandlu omusha waseThekwini bethi bafuna izimpendulo ka-IEC mayelana nokuthi bamgcoba kanjani umuntu okusamele kuphenywe ngemphumela awina ngayo. Njengoba silasi sizokhalaza ngokuthi ukhetho eWard 78 alizange libe free and fair. Into edala ukuthi ngithi ukhetho alizange libe free and fair ngeke ngize ngibali into eningi zomenshina nje into ethinta ngomuntu aka-IEC oku-area manager. U-area manager during the election waboleka ama-ballot paper awu-500 kwesinye isikhungo esiwaboleka esawela esiwabolekela isikhungo sasetholiso. Only to find out lawo ma-ballot paper azange aze afike etholiso ama-party agent ethu ayisetholiso azange awabona lentoze. Sase sihamba sawuvula icase ithi safaka idispute ka-IEC eyathi in 3 days sizophendulwa. If singaphendulwanga in 3 days kumele sihambe sidlulele electoral court. Sahlala salinda lo 3 days walentozo waphela singaphenduliwe. Kodwa abanye babefaka idispute baphendulwa thina sizange size siphendule. UMathenjwa uthi uma benganakwa ngesikhalazo sabo bazokwenza le wadi engalawuleki. Ufuna ukuqinisekisa ukuthi iWard 78 ngeke izibuseke and akekho umuntu esomrecognize njengekhansela laseWard 78 ngoba ukhetho alizange libe free and fair. Phambilini uIEC wakubeka ngokusobala ukuthi uma sekushicelelwe ngokusemthethweni imphumela yokhetho ayikho into esazoshintsha. Ngudebo Sibisi wezindaba ze1KZNTV ngibika ngiseMoses Mabhida eThekwini. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli bizu R15.74 kuyidola laseMelika bengu R17.74 kupondo waseBrithani bengu R21.14 kueuro yase-Europe kanti intengo yegolide yona ime $1,842.30 ounce uthi intengo engahluziwe yona ime $78.89 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Iqembu lonke labadlali besifazane beMamelodi Sundowns kubala nabaqeqeshi bazohleka bodwa njengoba unqoba kwabo kwesicoco sokuqala seCAF Champions League ngempela sonto kuzowafakela imali ephaketheni. Lokhu kudalulwe ngohlalo leli qembu uHlopi Motsepe oveza ukuthi bazoqonyeliswa ngemali ebhekile ngalempumelelo yabo. Leli qembu kelinqobele indebe emva kokwehlula iHasakas Ladies yaseGhana kwamanqamo obusenhloko dolobha yaseGibhithe iCairo. Yize ke noma engasidalulanga isamba semali esizothola ngabadlali kanye nabaqeqeshi kodwa kuMtsepe uveza ukuthi bazimisele ngokubahlomulisa ngemali kodwa kwamanje basalinde iCAF ukuba kidalula ukuthi ngakubeke imalini abazoyithola ngokunqoba lo mqhudelwano. Ake sibheke naso isimo sezulu esingalindeleka osukwini lakusasa.
Lina benyathe emnyama kandaba ejame ngomkhonto ophezu komzimvubu ziyagoqa bese iphaka namuhla hlangabeze kusasa ngesikhathi esifanayo. Inkosi inibusisa.